ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko olwezimbongi nga le zo zi nsuku ngalezo zinsuku kwakube nomehluko phakathi kwemvula nomoya. Imvula yayisehlo, isibusiso, ukwanda. Umoya wawukunyakaza, ukuzamazama, ukujula okwevile. Kwakwenzeka kuhlangane imvula nomoya kuphuma isiphepho. Hawu isiphepho sasiba isibusiso esiyisehlo esinobunzima. Njengoba nobengakwazi ukuhlukanisa konke okufike ngemvelo esimeni sezulu, akubize ngamagama, akubeke nangezathu zakho. Ngoba konke lokhu obekwenzeka ngaphansi nangale komthunzi welanga. Abanye ilanga malithi liphuma lisampondoza mthini, ababephuma kunye nalo, bajike nalo izintaba, bajike nalo amaqhuma, bajike nalo izindonga. Abanye lalithi mengabe liphakama libade, bona babebade kunezithunzi zabo, kanti abanye babesebenzela zona izithunzi zabo. Abanye babephenduka izithunzela leli langa babelibamba lingashoni. Abanye lalithi uma ngabe lishona bashone kunye nalo. Abanye leli langa lalithi uma ngabe selishonile nabo babefana nasebeshonile. Ngoba abanye lalithi leli langa mase lishonile nabo mase bayashona ngale kwentaba bayokwenza yonke imisebenzi yabo yobumnyama nezimfihlo. Abanye leli langa lalithi mangabe selishonile nabo bafane nasebeshonile ngoba babekwazi ukuhlala phansi bakhulume nasebeshonile. Bekhuluma izindaba zangale kwethuna, bona bebadwebela izindaba zangana kwamhlaba. Abanye leli langa lalithi maselishonile nabo bafane nasebeshonile ngoba babekwazi ngisho ukuyolanda asebeshonile bababeke esigabeni somuntu ophilayo, nabo babekwazi ukuphuma emzimbeni yabo bayekwazi ukulala emathuneni njenganalabo asebeshonile. Abanye leli langa maselishonile bona babefana nasebeshonile ngoba babekwazi ukukhuphuka baye phezulu emkhathini beyohlala ezihlalweni. Abanye babakwazi ukukha phansi imithi emhlabathini. Abanye babekwazi ukukhumula basebenzisa imizimba yabo ukuyiphendula imbewu yesithelo sokuphumelela ezimpilweni zabo. Abanye leli langa lalithi maselishonile nabo bafane nasebeshonile ngoba babekwazi ukulala baphupha amaphupho babone nezibonakaliso. Kuchaza umzukulu wami izinto akazibona ngaphambilini ezibonakalisweni nasemaphupheni. Uthi uke waphupha amaqhegu amadala mewachaza kwayimina engathi okhokho bami, engathi ngivela kwamhlaba kwayiwona amanye engasekho. Uthi uke wahlala nezidalwa eziphila ngaphansi kwamanzi. Uthi uke wahlala nezinkanyezi zamxoxela ngokubanzi nangokujula komhlaba. Kwase kuyangicacela ukuthi ngezikhathi zokuphuma kwelanga inyama yayingaphansi komoya, umoya wawungaphezulu kwenyama. Kepha ezinsukwini zokushona kwelanga ila uyofica khona inyama seyingaphezulu komoya, umoya sewungaphansi kwenyama. Manje into engikhalisayo ukuthi kungenzeka ukuthi lezi zinsuku ezikuzona izona lezi zokushona kwelanga ngoba abaningi inyama seyingaphezulu komphefumulo. Ukujabula kwabo sekwabasenyameni akusekho emoyeni ngoba ubufakazi balokho
ukuthi kwalenkondla abaningi bayahluleka ukizwa, basilele emumva ngoba bona bahlele enyameni, kanti lenkondla yasemoyeni ngoba kunzima ukulwa izimpi zasemoyeni uhlele enyameni, kanti kulula ukulwa izimpi zasenyameni mangabe uhlele emoyeni. Ngalezo zinsuku kwakukhona usuku, kukhona nobusuku, yayiba khona inkungu, kuba khona namafu, kwakunomehluko phakathi kwako lokhu, kunomehluko phakathi kobumnyama nokukhanya. Kwakuthi mengabe kuphela ubumnyama ukukhanya kungenisa, kwakusa lisa ntwela le ezasi ezintabeni, ilanga liphuma limamatheka libuyisa namathemba. Uma ngabe kuphela ukukhanya ubumnyama bungenisa, kwakuhlwa malithambama nxa liyozilahla konina limathunzi nasezintabeni thokola themba, amathunzi ayewukela lisazo phuma nangakusa ubufakazi, inkwenkwezi iphelezelwa nayinkanyezi. Ngalezo zinsuku langalimbi kwaye kwamnyama indonga, ilanga lashona nawe ndoda emnyama ngabe uyabona. Langa laphuma nyanga yashona, kwamnyama indonga laphuma ilanga. La bibitheka la khala izinyembezi ezivutha umlilo, kwaqhuma intabamlilo esizweni sakithi banzulu. Ngizwile nangandlebenye kuthiwa bakhala esifanayo nabo ondlebe zikhanya ilanga, mathi siyesolibona olabona uSawula, ngoba nathi thina banzulu siyesalubona salubeletha, ngoba lukhulu luyeza futhi liyanyelela. Ngiyafisa ukwazi ukuthi kaze uma kushona leli langa iyozala nkomo, ngoba ungasekho umehluko phakathi kobumnyama nokukhanya. Abasebumnyameni bese benokuhlikelwa ukukhanya ezindleleni zabo zobumnyama, kanti nabasekukhanyeni bahlikelwa ubumnyama ezindleleni zabo zokukhanya. Ngalezo zinsuku brano iyakhula imvuke, iyavunguza ngobuciko, imbongi ziyacikoza, woza ma-Afrika uzolalela. Thamela nazi indaba zobuciko, inkondlo kuphela eyofaka